Nina bezulu edumeni ngahlomanga kwakhangela amankengane nazi indaba ze1KZN TV nifundela uphilano kaCebekhulu sanibonani. Nazi indaba kwizona ehamba phambili namuhla. I-IFP ithi seyigawule zabekwa ngowakusasa. Iyaqhubeka Eyokuchibiyela lokuchibiyela eNewcastle. Kanti Obephethe Emsunduzi ukhala ngokungalandelwa komthetho. Siyakhuleka kunena bendlovu enamandla. Njengoba sekubala amahora ngaphambi kokuba ke iqembu leNkatha Freedom Party IFP lethula usomqulu walo wezethembiso njengoba ke kubhekwa ukhethweni leli qembu ke libamba isithangami nabezindaba ucacisa ngalamalungiselelo okugcina namuhla ubuholo baleli qembu uthi konke kumi ngomumo kwamukela izinkumbi zabantu abazothamelela umcimbi ozabanjelwa enkundleni ezemidlalo iMoses Mabhide eThekwini osukwini lwakusasa. Isigungu esiphezulu seqembu le-IFP sithi ke sinovalo ngokuthi bangase baphelelwe yindawo yokusingatha abazohambela umcimbi wabo wekothula kohlelo lwezithembiso ngenxa yesasasa emphakathini. Lokhu kuvele esithangameni nabezindaba namuhla njengoba ke laba bebehlola inkundla iMoses Mabhida lapho lo mcimbi uzobanjelwa khona osukwini lwakusasa. We are ready in all respects from all the fronts. We believe that we will be the showstopper tomorrow. That you will see. It's not just a promise. I am saying that because of the fillers we are getting from outside. People cannot wait to have this day. They are pushing us to the limits, to the extent that we are even fearing that we may run short of space. You will, for the first time, be seeing Mabhida getting smaller tomorrow. Lo mcimbi kuzokhumbuleka ukuthi ulandela emibili eke yabonakala kuyona lenkundla yeqembu ke iANC kanye neEFF. Usihlalo weIFP uveze ukuthi ke lo mcimbi bahlose ngawo ukuhlonipha umsunguli weqembu ngakho balindele izithameli ezivela kulo lonke leli ngenxa yegalelo likaMntwana wakwaPhindangene okhothame ngonyaka owedlule. Bathi ke yize kuwumcimbi oqala ofuze lo ngaphandle ke kwakhe uShenge bakholelwa ukuthi ke uzobe ekhona ngomoya. The t-shirts that we will be using is a white t-shirt, September t-shirt, which bears umntwana, which emphasizes that for these elections, our belief and our view as the IFP is that we will be doing it to thank umntwana wakaPhindangene, and we encourage every South African to consider our plea to vote and do it for Shenge, thanking him for the work that he did for the people of South Africa. Njengoba iqembu le-IFP liyingxenye yamaqembu ayishumi azibiza nge-Multi-Party Charter for South Africa liveze ke ukuthi kalizimisele ukuba kube nezikhulumi zamanye amaqembu njengoba ke lolu suku liqondene nalo ngqo iqembu le-IFP. Kanti ke abamaphoyisa bathi yize ingekho imigwaqo ezuvalwa bame ngomumo ke ukugcina ukuphepha. Ngeke sibe nawo ukuvalwa kwemigwaqo kodwa sizoba namaphoyisa azoba kuma intersections engamanxeni yemigwaqo ukuqikelela ukuthi itraffic iyacontroleka. Savumelana futhi ukuthi sizoba nendawo zokuthulula amabhasi namatekisi, sizofaka amakhonzi kwilane eyodwa kumngeni road ukuthi amabhasi namatekisi athulule bese hamba kulezi ndawo la ezofika apake khona. Siphinde savumelana futhi ukuthi uma sabalala yengwa sizoba nelane kuzothululwa futhi nakhona bese kuba namakhonzi azobekwa amabhasi athulule bese hamba la izopaka khona. Imoto ezincane zizopaka ku-mastering feed bese kuthi amabhasi apake Natal Command nase Durban Drive-in. Siphinde futhi sangeza amaphoyisa ko freeway bonke abeza la ukuqikelela ukuthi amabhasi azobe eza emcimbini uma kwenzeka kuba khona eliphukayo bathola usizo ngokuphuthuma. Siphinde saba nolunye uhlelo la phakathi nendawo edolobheni CBD ukuthi uma kwenzeka kuba ne-load shedding akubi khona kuphazamiseka kuba khona amaphoyisa azothatha acontrole itraffic. Izindabeni ze1KZN TV kube kuntombi khona mvubo ngesethekwini. Iyaqhubeka imikhankaso yamaqembu ezepolitiki okhetho lokuchibiyela emawadini amathathu angaphansi kwamasipala waseNewcastle enhlanele kaMthaniya. Iziko lezindaba lihambelela amawadi ukuxoxisana namalungu omphakathi ngezinto ezahlukene ezithinta intuthuko kanye ke nezidingo.
Namhlanje mbukele ekhaya sihambele ka Ward 23 endaweni ibizwa ngokuthi iseyibayeni njengoba kuzoqhubeka ukhetho lokuchibiyela oluzoba ngolesithathu kulona leli sonto. Udaba beselitholile udaba lokuthi endaweni yaseyibayeni selokhu bafika ugesi abakaze babe nawo. Sibese sifikela emzini wakwaNkosi la khona sikwazi ukuxoxisana nomndeni wakhona basichazela ngesimo abaphila ngaphansi kwaso nangendlela abaphila ngayo njengoba ubona la esihleli khona iyona ndlela le mangabe belungiselela ukudla abayisebenzisayo okuyikhona la basuke bebasa khona amalongwe ukuze bezokwazi ukwenza ukudla okuyangasethunjini. Mawami siyabonga ngesikhathi sakho siyakubingelela indabeni zethu ze1KZN TV. Yebo bantu abami. Yes. Sichazele mawami uveza ukuthi wafika ngo1996 kule ndawo. Selokhu wafika yini yakuletha la wawusuka phi sinjani isimo senhlalo yenu? La esasuka ngakhona sasuka ekhaya emzini ekhaya elikhulu eMbabane. Nathi sifuna ukwandisa umuzi wakwaNkosi bemningi. Yiyo indlela eyasikhipha ekhaya. Nathi safunela ngapha indawo ukuthi sizohlala ngakhona. Selokhu nafika sinjani isimo eniphila ngaphansi kwasi kakhulukazi siyakufica la mangabe nenza ukudla onikhanyesi uyaveza ukuthi nisebenzisa amalongo nenze njani ukulungiselela zonke lezo zinto. Makufanele ufanele uyotheza amalongo uyaphuma uhambe uyesigangeni uyocosha lawo malongo ngoba phela namahlathi awekho la esingatheza khona inkuni. Ileyo ndlela ka ezokupha ukuthi ukhone ukubasa utheze lawo malongo sibase. Kuba nokuzoba nokhetho lokuchibiyela amakhansela ngaphambilini abethini and ikhansela lizongena manje iziphi izinto enifuna nisizakale kuzona kule ndawo? Emakhansela phambili nawo sasiloko siucela lo gesi besinika izethembiso asizange kodwa ifezeke nakuleli elikhona nalo lisinekile izethembiso kodwa besingakabona iminyakazo. Ngesikhathi iziko lezindaba lihambelela amawadi amathathu okuzoba nokhetho lokuchibiyela okuward 12 u19 kanye no23 lilalela izikhalazo zomphakathi ezahlukene. Unokuqhuma la isurage then inkinga nje sibhekana nayo la almost inyanga nenyanga kuyenzakala it's even wesimanga beke kwanemvula regardless ukuthi imvula incane kangakanani enile la. So I address lenkinga lena like as ngisho ukuthi since 2017 even before ngizohlala kule area le inkinga besinayo la. Umeya ePaula kabanzi ngodaba likagesi uthi bayazi ngendawo yaseyibayeni kodwa zikhona izinhlela abazenzayo ukuze bezokwazi ukufakela ugesi. Ngifisa ukuthi ngiqale ngicacise ukuthi njengomasipala noma njengamakhansela awonke lamawadi anenkinga zogesi. Imizi lefakwe emuva yayingekho ku plan ka Eskom eqaleni si applyela ukuthi kufaka ugesi ama infills. uEskom ukukuvezile ukuthi unenkinga yamandla kagesi njengamanje. Sase sinxusa ke ukuthi ngoba lama substation abawakhandayo azothatha isikhathi ukuphela. Sicela ukuthi baselekelele ioption ababe nayo eyokuthatha amandla kagesi emadlangeni bawasondeze ngapha eNewcastle kwenza sizokwazi ukufakela abantu labangena ugesi. Kutebo Hospice wezindaba ze1KZN TV ku channel 261 ngeseyibayeni ka Ward 23 eNewcastle. Ake sithi ishelele itorene nebeselo sobuye sibuye futhi nezinye zeindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV nazo kwezona ndaba ehamba phambili namuhla. I-IFP ithi seyigawule zabekwa ngowakusasa. Iyaqhubeka eyokhetho lokuchibiyela eNewcastle. Kanti Obephethe Emsunduzi ukhala ngokungalandelwa komthetho. Ubhekwe enkantolo ngesinqumo sokumiswa komphathi kwamasipala Emsunduzi uLulamile Mapholoba. Mapholoba uthi umhlangano womkhandlu okumenyezelwe kuwona ukumiswa kwakhe wawungekho kwemthethweni njengoba ngalandela umgomo ofanele. Ukumiswa kwakhe kususa umsindo nangaphakathi kulomkhandlu njengoba amaqembu ezepolitiki efuna ukwenza uphenyo olunzulu. uMapholoba umiswa ke-Mayor uMzimkhulu Thebola emsola ngokungeze kahle emkhandlwini. Isikhulu esiphezulu somasipala Emsunduzi esimisiwe uLulamile Mapholoba uthi kudala abhekana nezinkinga aqali njengamanje kanti uphinde wakuveza ukuthi akukho emthethweni ukumiswa kwakhe. Imina ongena ejele ngoba umeya kana signature unobhala weregion akana signature kunama document eregion wathi ke unobhala weregion angiresign kwakungumhla ka18 kuDisemba
engibizele office benomeya umeya kuphinda bewuhlala weregion ANC bangibiza bathi angiresign ngoba basakwazi ukusebenza zami nganqaba ayanda ngathi angiyindawo ayanda ngoba ayikho into wrong ekuthiwa ngiyenzile ngiyafika kulo masipala umasipala siwuphethe kahle sizama ukubuyisela esimeni even editor general uyayincoma izinto esizenzayo kwamasipala even iNational Treasury even uKhokta uyancoma ukuthi mapholoba njengoba ufikile la izinto ziyenzeka kuthe ngomhla ka21 baphinde bangibiza umeya nonobhala eofisini leANC bathi mapholoba sisasho ukuthi asikwazi ukusebenzisana nawe sicela wesule ngathi hayi cha bafowethu angizokwazi ukwesula ngaze ngabuza kumeya ukuthi yini engangiprotect umeya engangivikeli washo kimi impondweni umeya ukuthi hayi makukhona wena khona iANC ngikhethe iANC amaqembu aphikisayo kulomkhandlu athi ukumiswa kwamapholoba kwenzeke isigubhukane. The initial suspension notice, no one was aware of what the meeting was about. It was called less than 24 hours in terms of our rules of order, and therefore it was obviously unlawful from the start. Further to that, he had 7 days to respond, Mr. Mapoloba, to give a written representation, and then the mayor obviously presented that report without the MM's written representation, which therefore further compromises the whole process. And we've opened ourselves up for massive litigation against this municipality, which we clearly can't afford at the moment. Safisa ukwazi ukuthi umhlangano semthethweni yini njengoba wazi ukuthi umthetho uthi especially umhlangano wespecial ofuna ukunikezwa ama-hour 48 lo yamhlangano ke sabona ukuthi wawungekho emthethweni. So ke number 2 uMM yena lo thintekayo sicabanga ukuthi naye phela kwafanele abe khona kulo mhlangano awazi ngoba sithola ukuthi wayengawazi okuthi ke uma ayewazi umhlangano kwafanele abe khona abesecela ke ukuyirecuse uma kuthinteka igama lakhe ngoba umthetho usho njalo ukuthi uma kunento ekuthintayo uyofanele ukuthi uphume. Kodwa ke wayengawazi umhlangano. Imeya yomasipala Emsunduzi uMzimkhulu Thebola uthi balandele umthetho ukumisa umapholoba. Uma kukhona insolo noma ngangathwa zincane kanganani ezilethwa against noma imuphi umsebenzi womkhandlu kakhulukazi laba abasemandleni okuphatha umsebenzi wameya ukuthi ahambise lo mbiko kwiCouncil. Kune protocol yakhona ke esho ukuthi uma sekubikiwe kwenzakalani. Eyokuqala ukuthi emva kokumeya ebike kwiCouncil, iCouncil ingasho ukuthi ikhona leyo nto noma ayikho, ukuthi ayikho noma ikhona kusho ukuthi isukisho ukuthi kwenzekile kodwa iwarranta ukuthi akube nophenyo. Kwenziwa lo ngokuthi uMunicipal Manager or lawo senior official inikezwe ithuba lokuthi isiphendulele ukuthi kungani kungafanele ukuthi isuspendwe noma kuphele. Ezindabeni ze1KZN TV ku-Ayanda Dube kusemgungundlovu. Umndeni wakaZulu eHawaii eBukhanani empangeni enyakatho kwaZulu Natali usunqume kumsebenzi omuhle owenziwe uphiko lwamaphoyisa eNIU ngokuthi uthele phansi othulini usibonelo uculo befunwa ngamacala okubulala amadodakazi amabili akaZulu ngolwezi nyakenye. Uculo udutshule wabulawa ngamaphoyisa ophiko leNIU ngolwesibili eKhetho Crest eThekwini. Lo mndeni uthi usuzokwazi ukulala kubuthongo ebusuku ngoba umuntu obebathumelela imiyalezo esabisayo esebulewe. Kuvuke iminjunje emndenini wakaZulu eHawaii ngaseBukhanani empangeni uma ke becabanga ngesehle sabahlakalela ngonyaka wedlule ngesikhathi ke belahlekelwa amadodakazi wabo amabili ayebulawa ke yisoka lomunye wabo elala ngafuni ukwamukela ukwaliwa. UNomvula nololuthando bakwaZulu babulawa ke ngolwezi nyakenye bebulawa usibonelo uxulu nowabeke sebaleke endaweni wangaziwa ukuthi ke uyephi. Lo mndeni ke uthi ncinci kaMjoli ngesenzo samaphoyisa uphiko lweNIU ukuthi ke babulele lesikila mkhuba. Njengoba nje sekwenzeke lento sathola umbiko ngokapteni wamaphoyisa ukuthi uMaligajwa wabulala ingane zethu naye usefile. Ya kuke wavuka khona obuhlungu kakhulu. Ngacabanga isikhathi okwenzeka ngaso
So ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi inyembezi zethu sheshe wayiphendula wakuthola nayo kumfanele kwenzeka ubulungiswa. Le unit lena ebeka ubheka icele ehubha igebengu lezi ezibulalayo nezirobhayo siyabonga ungazi ukuthi le unit ingeze yaphela. Ngibonge ubheka icele sengathi ngaphuma nje komntwana waphinda angene adle bonus kulelo kuzana ayilokuzana kwe-NIU nethimba lakhe. Umndeni ke uthi ubusulalo benyoni ubuthongo njengoba kwauxulu ngemumva ukuthi ke enze lesi sigameko ube nokuthumelela imiyalezo yocinga basabisayo esho nokuthi ke usazobuya zobulala abanye. Iphoyisa lenkosi lafika kuqala esigamekweni lithi ke nalo belikuluhlu lwabantu abazobulawa. Ngithi inkosi yami hey akahambe lo muntu Jehova ube yiyo yonke into empilweni zethu bese sesaba singasakwazi ngisho ukulala ngoba ube ngathuli ubekhuluma ethu sabuya futhi usabala abanye abantu azobabulala la ekhaya bengoqala obethu uzongibulala bengisengihleli ngingasasebenzi ngiyayitohozela kodwa bese ngihlele ekhaya ngithi mayefika ezongibulala akangibulalele la ekhaya angangibulalele intabeni ngoba necala lami kangilaze ngilenzile kuzongibulalela ukuthi mina kwakufuneka yena mayebulela izingane zami la ekhaya ngithi mina haleluya wenze kahle. Emva kwalokho mase sikhamba isikhathi ngizokuthiwa nami sengiselistini mina engafika kuqala uthi uyabuya ubabonile bonke abantu bebesemnyango uyabuza olandaba ngithi ngoba nakho sebesebenzile abantu bomthetho ingalo yomthetho ngoba inde ngiyabonga kakhulu namsaziwe ngilale ngembathi ingubo. Bathi ke bayakholwa ngokuthi kumitende kamakhelwane ukuze bakholwe ngempela ukuthi umuntu babahlukumeza akasekho emhlabeni. Namanje mina akakhulumeki. Kahle mina ngiyojabula mangabe kuthiwa nali ithende lapha kulwamuzi. Ngiyojabula ke ngiyobe sengithokozile ngiyobe ngiyinokuphumula. Usibonele uXulu beneminyaka engama-30 ubudala ubulawa ngamaphoyisa ophukelwe NIU abemfuna phansi othulini ngolesibili ke ngibetholene phezulu eKhetho Crest eThekwini. Lezi ke izindaba ze1KZN TV mina ke nguSamukethiswe Nqulunga kisebukhanana. Bakhana ngokuphazamiseka komsebenzi wabo abathengisa amatafuleni edaladini zedolobha iTheku KwaZulu-Natal ngenxa yesiteleka sabasebenzi balo masipala esiqhubekayo nozokuhawulela ekutheni ke kuphazamiseka komsebenzi wokuqoqwa kwamfucuza. Iziko leindaba likhumisane nabanye babathengisi nabaveza ukungenami kwabo bethi lesi simo sesiyabagulisa kwabona uqobo futhi sibashaya kuzwele ephaketheni njengoba ke sixosha abathengi. Abasebenzi bakamasipala iTheku abangaphansi kwenyunyana iSamu abalokhu ke bekhale njalo ke ukuthi ke umasipala ubakhuphuleleke wona amaholo afaneke namanye amaholo abasebenzi bakamasipala noma ke beminye yomasipala esezingeni lawo ke umasipala iTheku umbukeli lesiteleka sasiphazamiseke nakho ke umphakathi njengoba ke khona ke namuhla sikhona ke edaladini zakhona lapha eThekwini ukubheka ukuthi wona lo monakalo umkhulu kangakanani bona ke labo ke abasebenza ke ukudayisa khona ke emgwaqeni yalo iTheku phinde ke simcele yena ke umthebuli wethu asikhulumise ke naye ke omunye wabadayisi onalo ke itafula odayisa ke khona lapha ukuzwa ke ukuthi ke wona lo monakalo ubaphazamisa kanjani. Mhlawumbe ma sicela usibeke sithombeni ukuthi ngiyakubona uze wafaka nemask noma isifonyo uzona ke ezayifakwa ngesikhathi kune COVID mhlawumbe ukuba khona kwalo doti kun affecta kanjani njengoba niqhubha wona lo msebenzi wokudayisa khona la eThekwini. Sabona iyasihlukumeza indaba yodoti ngoba asikwazi ukusebenza oqala lento iyasigulisa nokusigulisa ama customer ke akwazi ukusondela ngoba phela kubuza impukane iyawuthikameza ngempela umnotho wethu akusasebenzeki. Kwamina ngiyahluleka ukuhlala la ngize ngihamba ngofuna imask nje ngoba ngiyahluleka ukulokhu uzokudayisa ukundlala kuqala ngoba phela lento le iza straight kumina. Njengoba uyizwela ke mbukeli omunye ke wabadayisi bakhona ke kwelinye lamatafula khona enkabeni ke yalo idolobha iTheku emgaqweni ke odume kakhulu wona ke uWest Street osukweni ke lwayizolo yena ke loyo ophakanyiselwe ukuba ke obasesikhundleni sokuba undunankulu ke kulona iqembu iRise Mzansi bebephumile ke umkhankaso wokuthi ke bakline
yona ke le mfucuza Zela ngenhloso again to clean up eminye imigwaqo besithagethe uSmith no West but mesifika sa advise actually uma okade dayisa khona la ukuthi engathi singangakwenza because part of ukwenza lokho asithandanga ukuyithola sengathi siphikisana nezikhalazo zabasebenzi that they were calling for, which is ukuthi amaholo aba athunyuka. Sithe mesahleli ke futhi sakhuluma noma sabona ngempela imoto yadoti iescortwa amavan amaphoyisa because again there is issue of ama safety concerns. If umuntu nje onormal uzoqoqa lo doti abantu bekade beprotest kubukeka ngendlela embi to abantu abanezikhalazo lezi kade benazo abasebenzi laba ba strike hayo. So we couldn't do that namhlanje, but again sihlezi sibheke indawo not just lana ku CPD where we can be able to do ama clean up campaigns kunakusasa sifuna ukwenza asemlazi, but into esivimbe namhlanje was just that aspect of one singagcina sifike ngokuhle but ukwenza lokho kuhle kungagcina kwenza more damage. Okhulumela ke umasipala iTheku uveze ke ukuthi ke wona umasipala usukhipheke izincwadi zesexwayiso ke kwabanye babasebenzi bawo umasipala ukuthi ke bachaze kabanzi ukuthi ke kungani umasipala ungabaxoshi njengoba ke qhubeka sona ke lesitelekana. Umasipala weTheku ngokusebenzisa isivumelwano sokuqondiswa kwezigwegwe usunikeze abasebenzi beminyango eyahlukene aba-79 izincwadi zesexwayiso mayelana nokungaziphathi kahle kwabo ngemuva kokuzibandakanya nesiteleka esingekho emthethweni kusukela ngomhla ka-27 kuFebhuwari. Endabeni ze-1 KZN TV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Ake siphinde sithi ishelele ey'tolo nenabesilo sobuye sibuye nezinye zendaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze-1 KZN TV nazo kwezona ezihamba phambili namuhla. I-IFP ithi seyigawule zabekwa ngowakusasa. Iyaqhubeka eyokhetho lokuchibiyela eNewcastle. Kanti Obephethe Emsunduzi ukhala ngokungalandelwa komthetho. Ake sibheke engosini yezomnotho. Izimakethe zivalwe iranda kuleli ngu-18.68 maqhathaniswa nedola laseMelika libe ngu-20.42 kwi-euro yase-Europe libe ngu-23.92 maqhathaniswa nopondo waseBrithani. Intengo yegolide yona ibe ngu-$2,161.83 ounce kuthi intengo kwayo engahluziwe yona ibe ngu-$82.96 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Ufihla ngesizotha umshayisibhakela usikhumbuzo Ximba wasemeva mhlophe empangeni inyakatho KwaZulu-Natal odluleke emhlabeni kegoli emva kokuwa kade eziqeqesha inhlaka ezahlukene bezingxenye yenkonzo yomncwabi kade banjwe lemeva mhlophe. Ubekwe endlini yakhe yokugcina umshayisibhakela wasemeva mhlophe empangeni usikhumbuzo Ximba obeneminyaka engama-25 nokuvela ukuthi wawa emva kokuziqeqesha egoli ezilungiselela izimpi wabe sephuthunyiswa esibhedlela nokuyilapho agcina eshonele khona. Bekulindeleke ukuthi abe nezimpi ngempela sonto. Umfowabo kaMufi uLindo uthi nakuba kunzima kodwa uzoqhubeka nesibhakela ukuhlonipha umfowabo. Umphakathi nje wala emamhlophe usupportile kakhulu utshengisile nje futhi ukuthi uyazwelana nokusehlele ukuhamba kwamfowethu emhlabeni nje ngasho ukuthi ukunika amandla ukuthi ngiqhubeke nasibhakela nokuthi ngidlelele emuva noma mhlawumbe ukuthi ngeke kunginike nje amandla ukuthi ngiqhubeke njalo. Abanye boza kwabo abashaya isibhakela badlulisa amazwi abo okugcina kuza kwabo. Usikhumbuzo ubezifana nomfowethu ngoba besingagcini nje ngesports isibhakela kuphela bekumfowethu bengithi mangiphuma estradini ngazi ukuthi ngizombona masejimini sobe samba ndawo ngoba bese kusele nje yena bese siyila emakhaya so ukuthola indaba enjengalezi kubulele ngempela umoya wami. Bengibuka kuyena yonke into beyikho ngifundisile umfo ngifundisa isibhakela ngifundisa nempilo ngifundisa nokucela yonke into ngiyifunde kuyena ngasho ukuthi umfowethu uyikho konke. Ngingasho nje ngithi silahlekelwe kakhulu ngosikhumba bekungumfana simbonayo one talent kakhulu. Izinhlaka ezahlukene beziyingxenye yenkonzo kuvalelisa usikhumbuzo Ximba. Usomlomo wamasipala umhlathuzo Tobias Gumede ubuholi besibhakela esifundazweni KwaZulu-Natal owayeshaya isibhakela u3 second badlulisa amazwi ngokudlula emhlabeni kwaXimba. Umuntu ke ushine kakhulu emhlakazi ngoba
lapho umasipala umeya wethu uMthethongwezi uthanda kakhulu kuba alekelele ikakhulukazi intsha. Okunye kwakho nje kwezinhlelo yilokho kuba azami ukuncane ukukhona kubalekelele kuma sports. Lokho kwenzekile akhona ukuphela komhlaba. Lo mfana usikhumbuza ube iqhawe futhi namhlanje ubelo bekusuku lwakho olukhulu namhlanje. Lolu suku lwakhe namhlanje ngoba ube ne fight nje wase kufika futhi isikhathi sokuthi ethi mayo iqeqeshe egoli bese eyawa. Lokho engicabanga ukuthi bese kuhlelo lukaNkulunkulu ngoba akekho umuntu la emhlabeni ena okuthola ukuthi kwesinye isikhathi uvela ahambe kungalona uhlelo lukaNkulunkulu. Lesimo nje esivelela emndenini okaXimba sibhlungu kakhulu ukuthina somndeni wesibhakela ngoba ngiyakhumbula usike senzeka kuSimiso Buthelezi kodwa kwenzeka yena esempini ke lo mfana ulimalele ejimini. Ngicabanga ukuthi thina sinejoga as a promoters association ukuthi sizama ukuthi sixhumane no health ukuthi amaboxer awachekwe ongcono mezolwa o8 round 10 round. UXimba ushiya ingane yakhe emhlabeni nabafowabo kanti wazalwa mhla zi10 kuZibandlela ngonyaka 1999. Ezidabenzi 1 KZN TV kubikuthi abantu maphumulo emeva mhlophe. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Nina bomlilo othatha ushubuhangu washisa ikhotha zasedlebe kokosha nesemabedlana. Kwamzimba umntwana nethemba lonke le indaba sithi khumbu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile